Yebo, ingane zakwethu impela sibona laphana kumnyovu nje beke sesondeleke nosizo ke eliphuthumayo ezinsizweni ke ezimbini esikhona phana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi okuyena ke uMbeje enaye ke uCabashe. Bafowethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela baniqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje masiqale ngani yona channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell kozithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hhayi wengane zakwethu impela sibona laphana kumnyovu nje bekesesondele ke nalo usizo kweliphuthumayo ezinsizweni ke ezimbini ezikhona laphana ke endimeni yomculo kamaskandi ekuyena ke uMbetshe naye ke uCebashe. Kanti ke wengane zakwethu impela ke lokhu kuza ke emva kokuba ke uMbetshe ke wathela ke induku kabi ke uCabashe ke wadla phansi umfo kaCabashe. Kanti ke wengane zakwethu impela kuzothi ke kungazelele ke Naye ke uGcabashe ke hey wathi pheshe uMbeje ke emhubha kanzima ke kwaze ke kwachitheka ubhiya kwathola kamachaphazelo ke umfo waboMbeje ethi ke uzama ukwenza ke i-revenge. Hhayi ke wengane zothi impela ke yena kumnyovu bese ngenelela ke wathi cha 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 yabona ke mina lena ke angikwazi uba ngihlale phansi ke ngibuke Bese nje ngiyathula. Uthi yabona ke lezi nsizwa ke mina ngiyazi ukuthi isiphi ke isixazululo ke abasifunayo ngoba ke badinga nje into eyi-one ukuthi nje bathole kumsebenzi bayeke ukuphathana ke nezinduku ke eGoli ngoba ke njengoba bezelana eGoli ke bazofuna ke imali. Uthi yabona ke mina ke ngifuna uba ngithathe ke insizwa ke eyi-one kuzona ke le nsizwa ke ezimbini ngizifake phana ke emabhizinisini ke wami. Omunye ke impela ke usuyozanyelwa ke abanye ke obhuti kodwa uthi nje cha mina kuyi-one anginankinga nokuthi ngimthathe ngoba lento uthi baphathe izinduku cho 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 impela ke akuyiyona. Hayi ke wengane zakuthi impela usho njalo phana ke umnyovu ke uyatinyela ethi mina ke anginankinga nokuthi ke ngisize koyi-one. Omunye ke naye usolithola ke usizo kwabanye ke abafowethu ngoba ke angiyithandi lento ukuthi ke bamane ke behubhana ke ngazo ke izinto ke ngaba benza ke imali. Hayi ke wengane zakuthi impela ke mina ke ngimbuzo sithi MTV ngithi ake ningivumele ngihlabe phansi ngetolo ngithi nje qu she dibani ngiyona ivideo elandelayo.